enkazimulweni lapha hleli khona endumisweni esihlalweni sobukhosi nami ngiyathanda ngiyacela ngisho khona lena Baba nasekuseni siyabonga this divine appointment wasihlelele emaphakadeni kuba sizohlangana ngalolu hlobo sizophakamisa igama lakho sizophakamisa umbuso wakho esithi masikhuleka sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini sithi bayede ngonyama yezulu bayede wena ongumbusi wababusi bayede wena osifungile bayede mafunga ngajiki bayede themba lasemandulo eselavela obala dumseka baba nasekuseni wena umsebenzi yakho mihle iyababazeka sinika wena udumo ekseni sinika wena izibongo sinika wena udumo sithi lukufanele kwelinamandla igama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi umuhle uNkulunkulu wethu ophilayo umuhle uNkulunkulu wethu wezimanga umuhle uNkulunkulu onguthembekile wena ongaguquki wena nezwi lakho anihlukaniseki
wena izwi lakho awusoze waliflathela. Lokho okukhulumile yiloko oyiko, lokho okukhulume ebumnyameni nasekukhanyeni siyakukholwa, lokho okukhulume ekukhanyeni nasebumnyeni siyakukholwa. Kwelinamandla igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngalezi nsonto silindele ukuba izimpilo zethu ziguqulwe baba, zingafani nanoma yiluphi uhlobo lomthwalo esingene nalo kule ndawo. Likhona igxalaba lakhe elibanzi okuyilo lesethwalela imithwalo, nanoma yiluphi uhlobo losifo lustabhoni kangakanani ebukhoneni bakho, zonke izinto ziyawupheleliswa baba. Ongene egula kule ndawo uzawuphuma ephila, ongene ekhathazekile uzawuphuma engekhululekileyo, ongene novalo uzophuma enesiqiniseko. Father, we praise you in the mighty name of Jesus. We give you all the praise and honor in the precious name of our Lord Jesus Christ. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sisam kanjalo nje bazalwane besocela ubaba wethu baba uMahlinza azokhulekela izwe lakithi, akhulekele noIsrael kuyinqubo yala ekhaya kuba njalo mangabe siqala inkonzo siqalise ngokuthi sikhulekele izwe lakithi. Ubaba Majola sicela ngaphambili egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, nasekuseni siyasondela kuwe ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Silibandla baba wethu onamandla, siza kuwe uNkulunkulu wethu njengomyalelo wakho othe Nkosi qala imkhuleko yenzele bonke ababusi, bonke abaholi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, sizokwazi ukuphila ngokuthula ngoba kuyintando yakho ukuthi abantu bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. We pray for our leaders and the salvation of all the leaders in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Ekseni baba wethu onamandla siyakhuleka uNkulunkulu wethu from the president's office nabo bonke uNkulunkulu wethu ababekiwe ezihlalweni zamandla, ezihlalweni zokubusa, ukuthi ngegama lika Jesu wena uNkulunkulu wethu bambulelwe ukuthi uKristu Jesu uyinkosi uyabusa, that he is the Prince of Peace, that they'll be able uNkulunkulu wethu onamandla sebamukela ukuthula and dispense that same peace kuizwe lonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray for your wisdom phezu kwazo zonke izihlalo zokubusa, phezu kwabo bonke obabekile, for nguwe uNkulunkulu wethu ophakamisayo amakhosi, nguwe futhi owehlisayo. We pray for bonke obaphakamisileyo in the name of Jesus Christ waseNazaretha, that you give them the wisdom baba wethu onamandla to lead ngendlela wena ozothola udumo ngayo, to lead ngendlela your precepts azokwazi ukwanda, ngendlela your kingdom ezokwazi ukwanda in this world ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray Lord ngegama lika Jesu Kristu, not only for laba bangaphandle, we even pray for the church egameni lika Jesu, all leadership in the church, all fivefold ministry in the name of Jesus. Siyakhuleka baba wethu onamandla ukuthi ngomusa wakho bambathe ubafihle and fill them with your wisdom kwabona in the name of Jesus Christ waseNazaretha, that they be able uNkulunkulu wethu rightly dividing the word to lead people unto you in the name of Jesus. Umbuso wakho wande and the frontiers of darkness be pushed back in the name of Jesus Christ waseNazaretha. We pray uNkulunkulu wethu for the whole church in the name of Jesus Christ waseNazaretha, that uNkulunkulu wethu masingakhula in knowing you siqhilisiwe kuwe in the name of Jesus Christ waseNazaretha. We pray for families egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu, that there be love, that there be peace in our families ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray for imishado egameni lika Jesu Kristu, that baba wethu onamandla, that there be unity in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Sikhulekela abantwana ezikoleni baba wethu onamandla, ukuhlakanipha kuvela kuwe uNkulunkulu wethu ubaphe kona. Sikhuleka uNkulunkulu wethu onamandla, that every
attack of the enemies ebantwaneni in the name of Jesus, that they be shielded egameni likaJesu. Sikhulekela ngisho thisha ezikoleni in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Baba wethu onamandla ukuthi bagcwalise in understanding that this is a ministry that they got from you in the name of Jesus. We pray nkulunkulu wethu even for omakhelwane bethu. We pray for our neighboring countries in the name of Jesus Christ. Baba wethu onamandla sikhulekela ngisho isimo sezwe lethu. Let there be peace. Baba wethu olungileyo sima against every form nkulunkulu wethu of wickedness omubi akuthumelayo. Now every form of division ayilethayo asikobe khona ukuthula baba wethu ezweni lethu ngegama likaJesu. Let there be peace sisodwa. Let there be peace even with our neighboring countries. Sikhulekela wena nkulunkulu wethu ungenelele even kuzo zonke izimo that come to divide baba wethu onamandla in the name of Jesus Christ waseNazaretha. We pray for the Africa yonkana egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. The Holy Spirit must come down and Africa must be saved in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Siyakhuleka baba wethu onamandla, not only for Africa, for Israel lonke baba wethu onamandla. We come against every form of violence, konke nkulunkulu wethu, a form of corruption in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Sithi akwande umbuso wakho, akwande ukukhanya kwakho ezweni lonke baba wethu onamandla. For you said in your word kuyintando yakho that all men might be saved and come to the knowledge of your truth. Egameni likaJesu. We pray even for Israel. Baba wethu onamandla, othe in your word baba usisiwe abakhulekela uIsrael. Oh siyakhuleka baba wethu ukuthi inkosi abavuleke nkulunkulu wethu ingqondo zabo and see that Jesus Christ is that Messiah which was promised unto them ngegama likaJesu, that they be returned back unto you. Muthi mvini oyiwona wona othe inkosi ngoba bahlungile for a time and for a season wathi kodwa kuzofika isikhathi where they shall be engrafted back. We pray egameni likaJesu Kristu waseNazaretha that they may come to know Jesus as Lord waseNazaretha. Siyabonga baba wethu olungileyo nasekuseni for this service nkulunkulu wethu osiphe yona othe singayeka umkhuba wokuhlangana njengabanye sesihlangene. We've come to hear your word. We have come to hear from you, Lord. Ngegama likaJesu inhliziyo zethu zilampele zomele wena. For blessed are those that hunger and thirst for your righteousness. You said they shall be filled. Fill us again this morning ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi njengendluzela yomela amanzi kanjalo umphefumulo wethu. We hunger for you. Ngenelela kuzo zonke izimo saloyo naloyo nkulunkulu wethu. Meet each and everyone at the point of their need. Sasifikile endlini yakho. Speak to that situation. Speak to that sickness ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Speak to that hunger. Speak to that poverty ebambelo yamdeni. We come against it to let it be eradicated in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Speak to that stagnation in the name of Jesus. Siyakhuleka. Speak to that closed door that it be open in the name of Jesus Christ waseNazaretha. Baba wethu onamandla ekseni kuluma nalabo benana imsebenzi baba wethu kuvela imsebenzi in the name of Jesus. Ekseni we have come to you for we know you as our only true living God. We have come to you for uwedwa olidwala lensindiso yethu. You are the source of everything that is. Okubonakalayo ngabonakali kuvela kuwe nasekuseni baba wethu onamandla. Hlala nomkhonzi wakho baba wethu omgcobile for this day egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi uNkulunkulu wethu abe isitsha sakho ozokhuluma nazo. We pray ngegama likaJesu Kristu umfihle baba wethu onamandla emehlweni ethu sonke. Let us not see him but let us see you. Let us hear you. Vula indlebe zethu zikamoya singezwa yena kodwa sizwe wena speaking to us ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray that your Holy Spirit touch our hearts. Thambisa inhliziyo zethu zikwazi ukuba umhlabathi ovundile to receive your word ekseni baba wethu onamandla, that isokwazi ukuthela izithelo ngokwekhulu in the name of Jesus. We pray and we give glory to your name ngoJesu Kristu inkosi yethu manje bephakade. Amen. Ungakahlali phansi nje awukubingelela umakhelwane wakho lo ngamazi uyi-introduce kuyena uzusho ukuthi ubani wakabani. Hallelujah.
ebese uyambuza ukuthi what is your favorite meal, ebese uyambuza ukuthi what is your favorite verse. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Ngiyafisa nje bazalwane thathalele ithuba ukulezothula ubaba uThabethe umntwana kaNkuluNkulu sindisiwe enye amadodana ala ekhaya. Ngokucela nje ubaba noma just to read the script ebese siyakhuleka siya kwi second session. Ngifisa nje ukubingelela ubaba noma bengekho phakathi kwethu bekhona in spirit. Akulula ke ukuma endaweni yomkhonzi kaNkuluNkulu esimanziyo ukuthi uhamba ngokuthembeka kangakanani phambi kwaNkuluNkulu. Ngizongena ngaphansi kogcobo lakhe ukuze konke engizokukhuluma kube lokhu engikudonsa kwi-anointing ekuyena egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela obaba be-leadership abakhona abaphakathi kwethu nomama bakwabo, obaba bakhona, omama bakhona, iy'ntombi ey'khona, iy'nsizwa, uSuper Church. Sibingelele umedia, security service, sibingelele abashayi bogubu nabadumisayo egameni likaJesu. Amen. Sibingelele abanathi online, sibingelele abasihambele ubaba uMqungebe, umama uMqungebe. Sicela sibaphe izandla egameni likaJesu. Amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngibingelele my queen umama Thabethe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyafisa abazalwane sizoya nje ezwini lenkosi engathi ukuthi bengizothola obekade ezongifundela ngoba amavesi athe ukuba maningana impela esizowathinta. Ngiyacela mhlawumbe uzongifundela nimnikeze imic ibe seduze kwakhe egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Siyabonga abazalwane, imshayele izandla uMageba. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Bazalwane, namhlanje nje ngifisa nje ukukhuluma ngesihloko about fear. Ngingezile ukuzonifaka uvalo kodwa ifear into ekhona esikhathini esiningi ifear yethu siyidirector eindaweni ezwrong. Izwi lenkosi liyasidirector ukuthi kahle kahle ngubani ofanele simsabe, ngoba bekuyokusiza kakhulu lokho ukuthi sisabe njengokuyalelwa izwi lenkosi, singasabi njengokuyalela izwe, ngoba esikhathini esiningi esiphila kusona ifear indlela edayiswa ngayo kuba lula thina sabazalwane ukuthi siyithenge. Ukusaba siyakhokhela singasabi ngoba kuza ngeindlela eziningi, kuza through the media, kuza through ama friends, kuza through modern technology. Uma ngabe nje umuntu we-TV ngicela ukukutshela ukuthi umuntu misinformed, ngoba esikhathini esiningi indaba ayijwayele ukuthi zibe neindaba ezinhle. Indaba njalo zihlale zikhuluma izinto ezibhlungu. Lobo buhlungu lobo ebese nawe uyabuthatha uyabugona, ngoba vele ibona i-news a source of information yakho, kuthi mangabe sekufika isikhathi sokuthi ubhekane nezinselelo, you are trying to apply izwi lenkosi kuba ngazi ukuthi alenzeki, ngoba vele wena into oyigxisha kakhulu ngayo awuyigxishi ngezwi kodwa uyigxisha ngenews. Okusho ukuthi ngamanye amazwi wena you are starving your faith kodwa ukhuluphalisa i-unbelief. Ngifuna sibheke namhlanje ezwini lenkosi abantu abahambe noNkulunkulu, abantu ekuthe izimo akade bebhekena nazo bakhetha ukuthi basabe uNkulunkulu rather than ukusaba abantu.
bakhetha ukuthi bahloniphe uNkulunkulu rather than ukulalela noma ukuthobela kwabantu abanamagama amakhulu abanamagunya amakhulu ngoba benqumile ukuthi bona bazosaba uNkulunkulu more than ukusaba abantu. Amen. So namhlanje ngifuna ukuzokukhuthaza, ngifuna ukuzokuqinisekisa ukuthi lezimo odlula kuzona, lezimo obhekene nazo, ezinye zazo ezidalwe ukuthi wena usuke wathatha isinqumo sokuthi usabe umuntu more than ukusaba uNkulunkulu, noma uke wavumela ukusaba kakhulu ukuthi ukudonse ngalezi ndlela lezi engike ngazibala, through the media, through the gossip of any kind. Namhlanje uzawukhululwa. Namhlanje ngizofuma la, ngifisa ukuthi uphume la kuthi noma ngabe kuqhamuka noma kuvuma hlobo luni lefear empilweni yakho, kutholakale ukuthi wena you have chosen, usuthathe i-decision yokuthi you are going to fear God. Sizobona la ezweni lenkosi abantu abahambile noNkulunkulu izimo ekade zibafica empilweni yabo zithi abenze i-choice between ukufa then ukuthemba uNkulunkulu. Sizoqala nje siye incwadini kaProverbs chapter 9 verse 10. Sizwe kahle kahle ukuthi how do we ubani ngempela yini ekufanele siyisabe. Amen. Ngizocela ungifundele eMagebe. Incwadi Izaga 9 verse 10. Izaga 9 verse 10. Ukuqala kokuhlakanipha kungukumesaba uJehova, nokumazi ongcwele kungukuqonda. Ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova. Okusho ukuthi nje ifoundation noma isisekelo somuntu ophilayo kulomhlaba ukuze indlela yakhe iqinisekiswe ukuba njalo iyaphumelela, njalo ungumuntu okuhamba ekukhanyeni. It is to fear God more than anything else ekhona kulomhlaba. Kuyokusiza kakhulu ukusaba uNkulunkulu kunokusaba umuntu. Now esikhathini esiphila kusona sike sizithole sesuluhlobo lwabantu olusaba abantu kakhulu nezimo kakhulu more than ukusaba uNkulunkulu. Yet izwi lenkosi lithi uqala ukuhlakanipha kungumesaba uJehova. Ingozi kakhulu lebazalwane ngoba labantu esibasabayo ngeke uze uthole iexcuse kuNkulunkulu before the judgment seat. Uthi iexcuse yami ukuthi ngasuke ngasaba abantu. Mawusuphambi kaJehova labo bantu, there will never be an excuse. Ukuthi Nkosi, I would have done A B C D E F G kodwa ngenxa yokusaba abantu angikwenzanga. Akusiyona iexcuse. Yezwi lenkosi likhuthaza ukumsaba uJehova. Lithi uqala ukuhlakanipha kungumesaba uJehova. Ngiyafisa siqhubekele phambili siye kwincwadi kaProverbs 29 verse 25. Ungifundele eMagebe. Izaga 29 verse 25. Ukwesaba abantu kubeka ugibe, kepha owethemba uJehova uyalondeka. Nangu uNkulunkulu ekhuluma bazalwane. Lithi ukusaba. Awuphinde eMagebe.
Ukwesaba abantu kubeka ugibe. Kepha owethemba uJehova uyalondeka. Iningi lethu ke bazalwane liphila lapho. Libanjwe ukusaba abantu more than ukusaba uNkulunkulu. Indlela esisaba ngayo abantu size sikuhlobise sithi no kubuhlakani ukusaba abantu ngenxa yezinto esibazela zona, ngenxa yezinto abayizo size yabona ifiye sigqokise ukuthi no you have to fear that person ngoba you know ukuthi what type of a person he is and what he is capable of doing. Now hamba nami khona la siya khona. Yabona mangabe ubheka incwadi yamaHebrews uHebrews chapter 1 means incwadi kaExodus chapter 1 verse 15 kuya ku20. Ngifuna ukubackupa lento engiyishoyo, ngifuna ukubackupa leli verse elingaphezulu lokuthi ukusaba umuntu kulugibe. Sibone abantu abakade izimo ekade zikuzona zibavumela ukuthi bangasaba kodwa bakhetha ukuthi basabe uNkulunkulu. Ebese sibona umphumela walapho wabantu ekuthe izimo noma kunesigola ebekade ziphambi kwabo bakhetha ukuthi bazikhiphe kulelo gibe lokusaba umuntu, bakhetha ukuthi basabe uNkulunkulu. Sizoya encwadini kaExodus chapter 1 verse 15 kuya ku20. Inkosi yaseGibhithe yakhuluma kubabelethisi bamaHebherukazi. Igama lomunye wabo linguShifira, elomunye linguphuwa. Yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esesihlalweni sokubeletha, uma kuyindodana anoyibulala, kepha uma kuyindodakazi iza kuphila. Kodwa ababelethisi babemesaba uNkulunkulu, abenzanga njengalokho yasho ikubo inkosi yaseGibhithe. Babasindisa abafana. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza ababelethisi, yathi kubo, nenzeleni lokhu, nasindisa abafana na? Ababelethisi bathi kuFaro, kungokuba amaHebherukazi engenjenga baseGibhithe anamandla abeletha engakafiki umbelethisi kuwo. uNkulunkulu wabenzela ababelethisi okuhle, abantu banda baba baningi kakhulu. Kwathi ngokuba ababelethisi babemesaba uNkulunkulu, wabavusela imizi. Amen. Ngalezi izlenkosi. There is one sentence efike yagqama kakhulu enhlizweni yami. Just nje to paraphrase, ake ngiphindele emumva kancane ukuze lolu daba lethu lucace kahle. Sizokhumbula ukuthi abantwana baka Israel bafike eGibhithe, they were introduced as honored guests ngesikhathi sika Joseph. Baba ngama guest, baba yitatanyiswa ngesikhathi befika ngesikhathi sika Joseph babendlalela ukhaphetho bovu phansi ngoba babeze nesolution ngesikhathi sendlala. Kuhambe ashone lo Pharaoh ongamazanga uJoseph. Athi mangabe ebuka abantwana baka Israel bemultiply bebabaningi, kwenzeka isivumelwano uNkulunkulu akade senzile noAbraham ukuthi wena uyoba ubaba wezizwe eziningi. Now le process iyaqala, kodwa la iqala khona iqala basezweni laseGibhithe. uFaro athi mangabe babona abantwana baIsrael beya ngokukhula, abone ithreat angaboni imndeni, ingakho eseshaya lomthetho lo wokuthi uma ngabe ababelethisi bebelethisa
kuumntwana womfana kuzofanele ukuthi abulawe, kodwa uma ngabe kuyintombazane kuzofanele ukuthi igcinwe ingaphili. Now lo myalelo onikezwa ile nkosi enamandla ngalolu hlobo esatshwa umhlaba wonke. Njalo inkosi ngezikhathi zawo Davide, inkosi ibithi mangabe isikhulumile izilwayo lilalelwe linganegotiatewa. Now ngibuka lababelethisi besifazane already ezweni abakulona bayiqela, already lelizwe abakulona kumele ukuthi bathobele umthetho wakhona ngoba vele bayiqila, abantu abangenamalungelo, abantu abadictatelwayo ngempilo yabo. Kodwa lana izwi lenkosi liyakubeka lithi they feared God. Abamsabanga uNkulunkulu ngoba nabo babethembe izikhwephe zabo. I mean uFaro mangabe ekhipha umyalelo ukuthi akubulawe abafana, laba belethisi besifazana abangamaHebheru, they choose to ignore i-instruction kaFaro. Hayi ngoba babezithembile, hayi ngoba khona into ababeyithembile, kodwa into eyenza ukuthi bawu-ignore umyalelo kaFaro yingoba basaba uNkulunkulu. Ekuthe kumesabeni kwabe uNkulunkulu bawushaya indiva umyalelo wenkosi. Njoba ngike ngasho ekuqaleni ukuthi ngekhathi zoDavide amakhosi abethi mangabe esekhulumile izwi lwabo libe yi-final. Now ngibuka these weakest people besifazane, they choose to fear God. But hayi ngeke size sikwenze lokho akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi kubulawe abantwana, so asizukwenza lokho. Now angazi noma uke uzibuze ukuthi mhlambe kwangenzekalani uma ngabe uFaro ethola ireason yabo ababeyibeka ukuthi abasifazane bamaHebheru banamandla kakhulu kuthi mangabe kufika isikhathi sokubeletha babeletha bengakafiki kuthina, ukuthi kwakuyokwenzakalani ukuba uFaro wayelitholile ukuthi laba they are making an excuse, lento abayishoyo ayikho. Angazi noma ukwazibuza yini lokho, kodwa kukona ke lokumesaba uNkulunkulu sithola the reward ekugcineni ukuthi uNkulunkulu wabandisela yes amakhaya abo. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma nomuntu namhlanje ekseni otsheliwe ngabantu abanamagunya, ngabantu abangaphezulu kwakhe ukuthi atwiste ingalo ngoba kufanele kwenzeke into engasiyona intando kaNkulunkulu, ukuthi nawe you can take a stand njengalabo belethisi bamaHebheru okwathi kuyenikezwe umyalelo ongasiyona intando kaNkulunkulu, kodwa bakhethe ukuthi basabe uNkulunkulu more than ukusaba umyalelo wenkosi ebisatshwa futhi inamandla kakhulu. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Baba siyadlula bazalwane siya kuExodus chapter 14 verse 15. We are dealing lana with fear as ifear elethwa izimo esizithola sikuzona ebese sicishe sifisa ukuthi sigone ngenxa yokuthi leyo fear ilethwa ngabantu abanegunya noma esibasabayo. Kodwa ke namhlanje sizophuma sithatha inqumo zokuthi we are going to honor God no matter who gave us the instruction, as long as leyo instruction iphambana nentando kaNkulunkulu sizokhetha ukuthi sisabe uNkulunkulu more than to fear umuntu. Awungifundele ke Mageba uExodus chapter 14 verse 13. uMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namuhla,
ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisayi kubuye nibabone naphakade. Amen. Lana bazalwane into enzakalayo nje just nje ukurewinda kancane abantwana baka Israel the deliverer uMoses uNkulunkulu semsebenzisile ukuthi abakhiphe ubayisa ezweni lesithembiso okusho ukuthi njoba behamba nje bephikelele eCanaan idestiny yabo it's Canaan. Now siyakhumbula indlela abaphume ngayo eGibhithe ukuthi uNkulunkulu uke wenza imangaliso eminingi esikhombisa kuFaro ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu eqinisile inhliziyo kaFaro kwaze kwafika isikhathi la kufa khona wonke amazibulo then uFaro inhliziyo yakhe isiyathamba and he decided ukuthi ayeke abantwana bakaIsrael bahambe bathe sebehambile kwabuya kwabakhona ukuzisola kuFaro ukuthi no manje ubani osoze kwenza yonke lemsebenzi ngimholele kuphela ngeplate lokudla no labantu ngeke ngiyabalandela ngiyobalanda. So ngaleso sikhathi abantwana bakaIsrael besohambeni lwabo oluya eCanaan babona impi kaFaro iqhamuka emva kwabo bayawabona amahashi empi eze ukuthi no aqonde kuona ngqo awayi kwabanye abantu eze kubona ngqo baqala abantwana bakaIsrael bakhala kuMoses bathi Moses abengekho yini amathuna eGibhithe ukuba sizowufela la ehlane bayabaza abantwana bakaIsrael abantwana bayabaza abantu baseGibhithe bahlalile nabo for 400 years bengaphansi kobugqila babo bayalazi unya labo bayawazi umusa wabo for sure lamahashi eza egalopha ngalolu hlobo azoqeda ngempilo yabo. Now bathe uma ngabe sebeqala sebekhala uMoses ukhuluma lana amagama ifiye ebikade ingakwalindele ngoba uma ngabe ubona ingozi iza phambi kwakho uma ngabe ikhona indlela yokubaleka ungabaleka kodwa manje lengozi abayibonayo uMoses uzokhuluma into ehlukile uthi be still. How can you say I be still? Ngikubona ingozi ngikubona ukufa kuza emva kwami when you are telling me to be still. Angazi noma bazalwane sake sayicabanga yini ngaleyo ndlela ngoba each and every time ubona ingozi iza kuwena into eqalayo kuwena ukuvuka it's the panic nakubona ukuphenika kwabafikela ngoba manje le ndawo asebekuyona ngesikhathi impi kaFaro iza kunalolu lwandle lolu olubovu akukho ukuya ngakwesokunxele noma ngakwesokunene indlela ezobaphephisa bekuwukuthi kumele ukuthi kuvuleke indlela la olwandle mind you uma bengena olwandle nabo there is a possibility ukuthi they won't make it to the other side. So yini efanele kuyenzeke uthi uMoses kubona be still thulani nibone insindiso ukusindiswa kukaNkulunkulu. Now ngangeke ngizibuze bazalwane ukuthi vele uNkulunkulu labantu ushilo kubona ukuthi baya ezweni lesithembiso baya eCanaan yini eyenza ukuthi uNkulunkulu angavele nje automatically alivule ulwandle olubovu bawelele ngaphesheya nje kube lula yini eyadala ukuthi angalivuli nje ulwandle luvele livuleke nje automatically. So ngiyabona la ukuthi uNkulunkulu kulo mbuzo engade ngizibuza wona uyangiphendula ngokuthi athi konke azokwenza uzokwenzela udumo lwakhe ukuze uFaro azi ukuthi unguNkulunkulu.
Now kukhona enye ke ipart eyambuleka kumina ukuthi yini eyenza uNkulunkulu avule ulwandle olubomvu enze indlela la kwakubukeka ngazi ukuthi khona ayisekho indlela. Now uMosi ke mayisekhulumile bazalwane kubantu uthi be still. Namhlanje lamaGibhithe enimabonayo ansophinde nawabona. Now nanso ke indaba bazalwane. AmaGibhithe bambonile bayibonile impi kaFaro iza. Bafikela ukwesaba kulabantu abangama millions. Kwaqala kwaspread like a disease to each and everybody. Wonke umuntu waqala wasaba, waqala waconfessa his unbelief until uMose akhuluma athi be still. Ngesikhathi ethi be still, abantu baba still ngempela, base beba expected, base beyalindela ukuthi njengoba uMose esethe be still, lamaGibhithe eniwabona namhlanje ansophinde nawabona. That is when uNkulunkulu ese intervene. Ngesikhathi sebethemba ukuthi uNkulunkulu lento ayishilo ukuthi indlela izovuleka la olwandle, ingaleso sikhathi ke uNkulunkulu ethathe the move ngoba uke walinda ukuthi baqale bathule, baqale bathembe ukuthi indlela izovuleka obala. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomuntu okwi Red Sea yakhe namhlanje. Kukhona umuntu okwi Red Sea yakhe namhlanje eksekubukeka ngazi ukuthi zonke izimo zokuphila zimelene naye, esekubukeka ngazi ukuthi ngeke kusenzeka lutho. Umuntu osetsheliwe ukuthi ukuthula kuchaza ukuthi wena usungolahliwe, alisekho ithemba, give up, abachithela amanzi, ayisekho lenkungu. Uma ngabe uNkulunkulu akwazi ukuthi avule ulwandle olubovu, nawe angalivula kuwena. Into ayilindele kuwena ukuthi wena uthathe the first step. Once wathatha the first step, ulwandle luzovulekela, ulwandle luzoyivulekela. uNkulunkulu wavula ulwandle olubovu, usengawuvula nalomnyango ophambi kwakho obukeka ngazi ukuthi awusoze wavuleka. Ulindele wena ukuthi uthathe the first step, ulindele wena ukuba ube still and know that he is God. And uzovula umnyango ngesikhathi usuthule, usulalele, wazi ukuthi unguNkulunkulu ngoba uncisha udumo. Uma ngabe uNkulunkulu lenkinga yakho ungamnikezi yona, uma ngabe lenkinga yakho ucabanga ukuthi wena ungayisolva ngezakho ikhwephe. Haleluya, malibongwe igama lenkosi. Bazalwane, omunye engifuna sibuyele kuyena esazongifundela nje uMageba ku 1 Samuel chapter 17. Verse Awufunde nje uverse 1 ngizwe. isihloko sithi uDavide ubulala umFilisti uGoliath. AmaFilisti abutha izimpi zawo ukuba alwe, abuthana esoko lakwaJuda, amisa phakathi kwesoko neAzeka eEfesi Damimi. uSawuli nabantu bakwaIsrayeli babuthana bamisa esigodini saseEla, bahlela impi ukuhlangabeza amaFilisti. AmaFilisti ayemi entabeni ngalapha, uIsrayeli wayemi entabeni ngalapha. Kwakukhona isigodi phakathi kwabo. Kwaphuma iqhawe elikhulu ekamla lamaFilisti, igama lalo linguGoliath waseGathi. Ubude bakhe buyizingalo eziyisithupha nesandla. Wayenesigqoko sethusi ekhanda.
egqoke ibhantshi lensimbi. Isisindo sebhantshi sasingamashekeli ayizinkulungwane eziyisihlanu ethusi. Wayenezivikelo zethusi emilenzeni nengcula yethusi phakathi kwamahlombe. Uthi lomkhonto wakhe lwalunjengogongolo lomaluki. Isihloko somkhonto sasingamashekeli angamakhulu ayisithupha ensimbi. Ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe. Wema wamemeza ezinhleni zakwa-Israyeli wathi kuzo, niphumeleni ukuhlela impi na? Angisiye umFilisti nina nizinceku zikaSawuli na? Zikhetheleni umuntu ehle eze kimi. Uma enamandla okulwa nami angibulale, siyakuba izigqila zenu. Kepha uma ngimahlula ngimbulale, niyakuba izigqila zethu. Nisikhonze. UmFilisti wathi, ngiyazeyisa namuhla izinhla zakwa-Israyeli. Nginikeni umuntu silwe naye. Lapho uSawuli naye wonke uIsrayeli bezwa lawo mazwi omFilisti, bashaywa luvalo besaba kakhulu. Amen. Basha lovalo besaba kakhulu. Labazalwane siyalazi lolu daba, indaba kaGoliath no David. Now lama verse lawa akade ewafunda ebechaza uGoliath owayemphambi kwaIsrael ukuthi wayesidlakela kangakanani, nokuthi wayeumuntu that could not be matched inanoma ubani. Iamara yakhe iyodwa nje was intimidating. Wangabe yinto owuthi uma uyibuka, uma uthi ucabanga ukuyolwa nayo, uvele ubone ukuthi ay lana nje kahle kahle ngiyozinikela ekufeni, ngoba zikhona nezimo einjalo eyifikayo empilweni yethu sizibone engazi ukuthi ayisoze zasolveka, ayisoze zaxazululeka. Now into engifuna siyibheke lana eyenziwe uGoliath ku bantwana bakaIsrael, into ekuzofanele ukuthi siqaphele ukuthi nathi ekuphileni kwethu ayisifici. Izwi lenkosi lithi for 40 days uGoliath wayiphuma njalo athuke abantwana bakaIsrael, akhulume amazwi abasabisayo. Wayakha udonga, engalakho udonga ngezitini, engalakho ngezikhali, kepha akha udonga lokwesaba, until uIsrael waze wakholwa ngempela ukuthi lento uGoliath ayishoyo ngaye ngabo bayiyona. Ngoba izimo zokufika la emhlabeni ziyafika empilweni yethu zizositshela into esingayona. Leyo nto leyo size siyigqoke, leyo nto leyo size siyamkele, size sisho ukuthi hayi ngempela lento abathi ngiyona, ngoba vele lolu donga oluphambi kwami ngeke ngikwazi ukuthi ngiligodluze. Nawo nabantwana bakaIsrael kwenzeke kanjalo kubona. Lamazwi akade bekhuluma ekhulunywa uDavid uGoliath kubona ebasabisa, azange baze bawaphosele inselelo. Uma ngabe ifiye noma kwesatshiswa kufika kuwena, wena ungayiphoseli inselelo leyo fiye iyakwazi ukuthi izinze kuwena ize ijike ibe yiqiniso. uGoliath noma kuthiwa wayesidlakela ngalolu hlobo, noma ngabe kuthiwa iamara yakhe yayi amara ekwakubukeka ngazi ukuthi akusoze yabhodloka, ibizobhodloka. Ngoba nawe ngikhuluma khona lesimo esigqolozele ekubukeka ngazi ukuthi asoze sasolveka. Othi mangabe ubuka on the left, on the right, ubheka phezulu, ubheka phansi, ubheka emaceleni, uyabona ukuthi no, these things ayikho nje isolution, ayikho into ongayenza. Ngifuna ukuzokutshela namhlanje ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona lesikweleti onaso, othi njalo mangabe usibuka
ubone ngazi ukuthi hayi lana this is for life, lesi asoze sakhokheleka, lesi angisoze ngasiqeda. Ngifuna uzokutshela namhlanje ukuthi uNkulunkulu okhona ophilayo, uNkulunkulu wezimangaliso osebenza emhlakalweni, uma ngabe usuthatha ukusho izwi lakhe elithe oh no man accept the debt of life or accept the debt of love, leyo ntaba yesikweletu okade uyibona imphambi kwakho waqala wayiqwala ikade intaba, uzothi mawusufika phezulu izobe sengangetshe. Amen. Ngizosho njalo namhlanje ukuthi asingasatshiswa izimo esizibona ngazi ukuthi ayisolveki. Omunye azacula athi ngu-X ongasolveki. Now uIsrael bazalwane uye wakubekezelela, waze wakugona, waze wakukholwa ukuthi kuwa uGoliath ngalolu hlobo. Naw lithi izwi lenkosi ngelinye ilanga kwafika uDavide. uDavide uthe mangabe efika ethunywe ubaba wakhe ukuthi akayobheka ukuthi kwenzakalani empini, waphathisa ke lawo ma refreshment ukuthi kunikezwe ukapteni wempi, kunikezwe nabafowabo. Ngesikhathi ufika uzoqondana nesikhathi sokuthi kuphume uGoliath, akhulume lama threats ahlale ewakhuluma kuIsrael, asho zonke lezi zinto azisho kuIsrael ezikade zinomesabisa. uDavid athi mangabe ezizwa zonke lezi zinto ezikhulunywa uGoliath, instead ukuthi asabe, wafikela asuka, wafikela ukudinwa, wathi who is this? Wangasho ukuthi waze wamkhulu uGoliath, wangasho ukuthi hey lesidlakela esingaka, wangasho ukuthi yaze yankulu le ndoda, yaze yasabeka le ndoda. Instead wadlula lapho yena wabona uNkulunkulu wakhe, wathi if mangabe ngikompare lento noNkulunkulu wami ayilutho, ngoba lo uNkulunkulu wami engihambe naye ngimbonile endle, ngibulala ibhubesi, ngibulala ibhele, uyini yena lo uGoliath compare to uNkulunkulu wami. Now empilweni bazalwane, uma ngabe zisifikela izimo, bekuyoba kuhle kwenye inkathi ukuthi sikhumbule ihistory, sikhumbule ukuthi uNkulunkulu usidlulise kephi, ngoba siyakhohlwa mase sibhekene nezimo, sibona ngazi ukuthi izimo eziphambi kwethu ayisoze zanyakaza, sikhohlwe izinto ezinhle uNkulunkulu asenzele kona. La ngabanye sonke sinobufakazi esingabuthula, ngoba angikaze ngibuze ubufakazi bokuthi ngaze ngahamba noNkulunkulu waze wangiphoxa, kodwa njalo ngihlale ngithola ubufakazi obuthi ungithathe la, wangibeka la, wangisusa la, wangibeka la. Praise the name of Jesus. Ithema ngabe ivuka le history kuDavid yokuthi no, lento le phambi kwami ayilutho, lapho usho inkosi kanye na wonke amaqhawe, ngoba I do believe ayekhona amaqhawe ayekhona kwaIsrael ngaleso sikhathi, kodwa ngenxa yamazwi ayekhulunywe nguGoliath avele aphelelwa ubuqhawe, nawo angenwa uvalo, azibona engenalutho. Kodwa nangu umfana omncane uthi mangabe ufika yena uzophakamisa uNkulunkulu, uzophakamisa amandla kaNkulunkulu, uzophakamisa uNkulunkulu amaziyo ukuthi uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onganqobeki, uNkulunkulu olwela abamthembayo zonke izimpi. Now nanso ke indaba engibusisa kakhulu bazalwane, uma ngabe uDavid ethatha isinqumo sokuthi uya lapha uyolwa noGoliath, kwayona inkosi iyaba nokwesaba, ize ikuphimise nokuphimisa, ithi lo muntu kade wayezilwa izimpi kwasebusheni bakhe, ngiyabona ukuthi ifike la isithole indawo yakha. Usethi noma mangabe ekhuluma akasakuchallenge ukwesaba, kodwa lokusaba asekugonile
uyakufida, uyakondla, uyakukhuluphalisa. Nathi izimo esiphila ngaphansi kwazo kuyenzeka sizithole ifiye sekuyiyona esi-entertainayo. Namhlanje ngifuna ukuzokutshela ukuthi uma ngabe ifiye ungayi-challenge, uma ngabe uthula, ifiye izokhukhumala, ifiye izogcina isiyiqiniso, uzogcina usubona wena kungekho into ongayenza ngoba ugovernishwa noma ubuswa ukwesaba rather than ukwesaba uNkulunkulu akuvumile athe masisabe yena. uDavid mangabe eseya kulesikhondla khondla, note ngesikhathi eya kusona uthi today not tomorrow, namhlanje wena uNkulunkulu uzokunikela esandleni sami. Usho akaphethe ngisho inkemba ukuthi uzomnquma ikhanda, usho kuyo uphethe isihlilingi kanye namatshe, kodwa uthi njengoba ngiyalapha empini already iprovision isikhona. Njengoba nawe uye kulesimo uyoqala le business yakho ongazi ukuthi uzoyiqala nani, already uNkulunkulu useyenzile iprovision. Zonke lezi zinto eziyidingo uzosifica khona sezikulindile. Just one shot ngesling kwase kuyaphela ngoGoliath. Wasebenzisa yona inkemba yakhe le akade ethembele kuyona ukumnqamula ikhanda. Ngiyasikhuthaza kakhulu ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu simthembe, sisabe yena more than ukusaba izimo zokuphila kwesikhathi. Ngiyafisa siye laphayana kwincwadi kaDaniel noma indaba kaDaniel, siyayazi indaba kaDaniel chapter 3 la ngishilo ukuthi sidila nokwesaba, sibheka abantu okuthe izimo ebekade bezibuka noma ziphambi kwabo, ukusaba bekungaba ioption yokuthi bakugone, but they choose ukusaba uNkulunkulu more than ukusaba umuntu. And ekuthe mama ngabe bekwenzeka kanjalo, sabona imphumela emihle, sabona ukuthembeka kukaNkulunkulu kuko konke akuthembisile. Now siyayazi indaba kaDaniel ku chapter 3, uAbednego, uMeshach, uFaro, uNebukadnezar, kwaba khona isikhathi la khona wakha khona isithombe that was 90 feet tall. Wayeseshaya umthetho wokuthi before ashaye umthetho kunobuqili uNebukadnezar abenzayo omunye angathi ubuhlakani, ubiza all the officials, wonke ama officials, uyawatshela ushaya umthetho ukuthi lesithombe engisakhile esiwu 90 feet tall, uma ngabe senizwa sekhala lonke uhlobo lama instrument, niyoguqa phansi kulona phambi kwaso lesithixo bese niyakhuleka kusona. Angazi noma wake wazibuza ukuthi yini eyenze uNebukadnezar ukuthi mangabe eshaya lo mthetho kungabi bikho noyedwa am-excludayo kuyiphathi mandla. Ngithe mangabe ngiyibuka le ndaba ngathola ukuthi wayenzela ukuthi uyazi ukuthi sabantu bamalungelo sizothi uyangiphoqa manje uviolate i-right yami mangabe uthi angiyoguqa kulesi sithombe. So ukuze ngenze sure ukuthi akekho umuntu ozoya kongimangalela, ngibiza nabo laba abashaya imithetho kwabona ngizothi abaguqe ekusona ukuze kungabi bikho umuntu ozokwazi ukuthi abe ne-excuse. Now mayese ushayile lo mthetho kunabafana bamaHebheru abathathu abakade bezinqumelile enhlizweni yabo ukuthi hayi akekho umunye uNkulunkulu abayomazi ngale kaNkulunkulu
wamaHebheru. So ke labo abekade bemelana nabo bahambe bayotshela uNebukadnezar, uNebukadnezar njoba washa umthetho nje wokuthi uma ngabe kukhala lonke uhlobo lo-instrument wonke umuntu akakhothame awe phambi kwalesithixo sami akhuleke. KunamaHebheru angakwenzi lokho. Athi mangabe ebabiza uNebukadnezar beza abuza ukuthi ngempela kuyiqiniso yini ukuthi nina aniguqi la phambi kwaNkulunkulu wami. Now indlela abaphendula ngayo omunye umuntu oseceleni wayengayitshela ukuthi mhlambe khona into ephathekayo abayithembile, ngoba khumbula ukuthi bafike lapha beyigqila. Njengoba befike lapha beyigqila, that means bazodictatelwa, bazotshelwa yonke into, bazotshela ukuthi la senza kanje kuphilwa kanje. Abazi ukunegotiate, ayikho into afanele banegotiate. Bona bafanele benze njengokusho, balalele imithetho yezwe ngoba vele bangaphansi kolawulo lwabo. Ayikho enye option abanayo. Kumele nje ukuthi balalele. If bengalaleli, they will have to face a persecution. Now labafana bamaHebheru, uNebukadnezar bamtshele emakhaleni ukuthi ngeke size siguqe. Even though umisiwe umthetho ukuthi umuntu ongaguqi phambi kwalesithixo uzofaka esithandweni somlilo. Now ikhona option yokuthi they can compromise ukuze ba-avoide ukuya lapha kulesa sithando somlilo, ukuthi baguqe, then ke basaya esithandweni somlilo. Kodwa ngenxa yokuthi bona basaba uNkulunkulu more than umthetho omisiwe, more than inkosi ehlonishwayo, bona they honor God more than anything else. Ngoba bomhlaba esiphila kuona bazalwane, kuyenzeka kube khona izinto ezenziwa yiningi ezingasiyona intando kaNkulunkulu, ebese sicabanga ukuthi nathi we can confirm ngoba naku iningi liyakwenza. Uthi uJesu Kristu mayinikeza umyalelo, ngenani ngesango, it's a command, ngenani ngesango elincane. Ningayi kuleli sango elikhulu okungeneka kalula kulona, indlela yayo ivulekile nokungena kulona kulula. Kodwa kuleli sango leli elincane kungeneka kanzima, khona kuyangeneka. Akusho ukuthi ngoba naku iningi licompromise izwi likaNkulunkulu nathi sekufanele ukuthi sibe kanjalo. Lokhu sikufundisa ngabafana laba bamaHebheru okuthe ikhona ioption yokuthi bangasinda uma ngabe bengangeni kulesithando somlilo, kodwa bakhetha ukuthi noma ngabe kuthiwa akasasikhululanga ke kodwa sekuyokwazeka. Ngifuna ukubona la endlini ukuthi bakhona yini abasho njalo, abathi noma ngabe kuthiwa akangisindisanga kodwa sekuyokwazeka. Bakhona abasho njalo bazalwane. Ngicela nishayile izandla egameni lika Jesu. Amen. Now kungenzeka nawe ukuthi phambi kwakho kunesithando somlilo esikhona. Kungangaba isithando somlilo, kungaba mhlambe into okufanele ukuthi uyenze, manje uyasaba ukuyenza leyo nto ngoba ubuka imphumela yokuthi hleze ukuthi lento mangabe uyenza ungaphumeleli.
kungenzeka mhlambe lento ocabanga ukuyenza into yakho is straight, into yakho i clean, into yakho ayinabushwampe ayinalutho, it's clean, but unokwesaba sokuthi mangabe uqala le ministry hleze kwenzeke ingaphumeleli, hleze kwenzeke kungalungi. Bengifuna namhlanje ukuthi ke uthathe nasi step esithathwe ngabafana bamaHebheru okwathi kubaswe umlilo, lo mlilo owashisa ngisho abantu owawuyofaka wona. Uyayibona ipresence kaNkuluNkulu ukuthi kadeni uNkulunkulu unabo labantu. Lo mlilo owazi ukuthi ukhethe ukuthi no kunabantu abamla abamele mina abangimele. Lo mlilo awuzukubathinta, uzothinta laba ngaphandle kwecovenant, laba engabazi uzobashisa. Ngokwenza kwabo labafana bamaHebheru babengazi ukuthi kanti idivine isibalindile lapha emlilweni, bayo experience intimacy noNkulunkulu. Siyamuza uNebukadnezar uma ngabe sebephoswe esithandeni somlilo, uthi ngibona indoda yesine izulazula, ngibona indoda yesine izulazula lapha yana emlilweni. Bayababona besesithandweni somlilo ukuthi akwenzeki lutho kubona. Izwi lenkosi lithi lithe mangabe bephuma akwangashanga ngisho unwele, baphuma beyibona ngoba bahlangana nedivine isibalindile. Namhlanje nawe ngifuna ukuzokutshela ukuthi lento osaba kangaka ukuyenza, idivine isikulindile, isivele isilapha kulesiya simo. Wena othi mawusibuka usabe ubona ngazi ukuthi kuzophela ngawe, khohlwa ama results ukuthi mawubuka le nto ozoyiqala ukuthi ngenzeke ingaphumeleli, ngoba uNkulunkulu already usephakathi kulo mlilo, usekulindile kulo mlilo, awuzukukushisa. Lento oyoyiqala already uNkulunkulu usekulindile neprovision yayo, usekuhlelele yonke into, awuzukucompromise your character, awuzukuzisela cheap ukuze uthole lento ofuna ukuyithola, kodwa uNkulunkulu already usekulindile kuyona. Ngizosho njalo namhlanje egameni elika Jesu Kristu, amen. Bazalwane, izwi lenkosi u2 Timothy chapter 1 verse 7, izwi lenkosi lithi asamkeliswanga umoya wokwesaba, kepha samkeliswe umoya wamandla nothando. That means kanti ifear, le fear iqhamukapi uma ngabe singayama ke uma ngabe uNkulunkulu engazange aze asinikeze yona. That means the fear comes from the enemy. That means sisaba into engafanele siyisabe. Munye kuphela umuntu efanele simsabe, bekuNkulunkulu kuphela okumele ukuthi umesabe. Now sengizohlala phansi bazalwane, ngifuna sibheke umphumela wokuvuka kukaKristu kwabafileyo, ukuthi unikeze isibindi kangakanani abafundi bakaJesu. Unikeze isibindi kangakanani abapostoli bevangeli lokuqala, ngoba khona izimo esithi masizibuka ebese siya conclude ngazo ukuthi the final. For instance, njalo umuntu mayecabanga ngokufa ufaka i-full stop ekugcineni athi this is final, whereas ngala embusweni kaNkulunkulu uKristu waprova ukuthi ukufa is not the final, ngoba wakwazi ukuthi alinqobe ithuna, avuke ephethe izihluthulelo zokuphila. Wayeseyasiqinisekisa nathi ukuthi i-destiny yethu is not at the grave. Now abafundi uma ngabe sebembulelekile ngokuthi kanti uKristu lento ayezisho ukuthi zonke lezi zinto ezibhlungu izokwenzeka kuyena, kodwa ukufa uzokunqoba, sibathola sebenesibindi sokuthi bakhulume njengoba bekhuluma kwincwadi yezenzo esasifundela uMageba
uZenzo 5 uverse 27 kuya kuverse 29. sebebalethile babamisa emphakathini. Umpristi omkhulu wababuza wathi, saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama. Bhekani senigcwalise iJerusalema ngesifundiso senu. Nihlose ukwehlisa igazi lalowo muntu phezu kwethu. Kepha uPetru nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. uNkulunkulu wawo baba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka emthini. Amen. Amen. Ungifundele iZenzo 4 uverse 29. Zenzo 4 verse 29. Manje ke Nkosi bheka ukusongela kwabo, unike izinceku zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi. Amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane siyalazi udaba labafundi baka Jesu ukuthi uJesu engakayi esiphambanweni kuye kwafika isikhathi la khona kufika amasosha ezombopha babaleka basakazeka ngenxa yokwesaba. Kwayilona lo uyabaleka kodwa kade bethemsile ukuthi noma ikephi la bayakhona bayofa naye. So uKristu uyabulawa uyafakwa ethuneni uyavuka on the third day njengokuthembisa kwakhe. Uyalela abafundi bakhe mayisevukile ukuthi abaye eJerusalem balinde bayogcwaliswa ngomoya oyingcwele. Yila khona sesizwa abafundi sebekwazi ukuthi bakhulume manje ngesibindi njoba kade esifundela uMageba ukuthi kulandwa zonke izikhulu ngaleso sikhathi ukuba zizobathulisa ukuthi bangakhulumi ngegama lika Jesu Kristu. Ketha ngenxa yokuthi babegcwele umoya, ngenxa yokuthi ukusaba kwangase siyona iportion yabo, kwangase sibona into eyayisibabambile, base benesibindi sebethi no, we are choosing to honor God more than ukusho kwenu. Ngeke nisithulise, ngeke singasho lutho ngegama lika Jesu Kristu. Namhlanje sisazosho njalo kuyibandla lonke. Ubaba Khumalo uke wayikhuluma le ndaba esikhathini esingaphambili. Ekhuluma le ndaba yokuthi siphelile isikhathi bazalwane sokuthi sithule singasho lutho ngoKristu. Sisabe ukukhuluma ngoJesu Kristu. Naba abafundi babebhekene nepersecution kodwa bakhetha ukuthi angeke sisithule, sizokhuluma, sizoshumayela ngegama lika Jesu Kristu. Ngoba leli gama silibonile linamandla, silibonile leli gama liyaphilisa, silibonile leli gama liyasindisa. Namhlanje bengizosho njalo bazalwane ukuthi masingesabi, masingabi nako ukwesaba ukukhuluma nokufakaza ngegama lika Jesu Kristu ngoba sisatshiswa ngani ngokufa. Mangabe ubheka incwadi yaseFilipi uchapter 1 uverse 21 uthi umpostoli uPaul, ngokuba kumina ukuphila kunguKristu, ukufa kuyinzuzo. Sasifikile yini lapho bazalwane ekutheni noma ngabe kuthiwa straightenishwa ngokufa, sibambelele ekutheni uNkulunkulu utheni ezwini lakhe. Sibambelele ekuthini izwi likaNkulunkulu it's going to be more louder than ifear. Lezi zinto bazalwane esikhulume ngazo sizozibona kanjani empilweni yethu. Now bekuzofanele bazalwane ukuthi siyeke ukuthi izwi lenkosi silitreat like the first aid kit endlini zethu. Izwi lenkosi lingabi ireference uma ngabe kukuthi sibhekene nezimo ezithize. Izwi lenkosi befanele ukuthi libe ngaphakathi kuthina. Once selingaphakathi kuthina silenze libe alive. Singalifundi njengenovel.
ngoba mase ubhekene nezimo uhambe uyokhotha amavesi seyohleze isimo sikugqolozele ngoba ukhuluma into ongayikholwa, ukhuluma into oyaziyo. Maningi ama denomination ngeke ngize ngiwabale ngamagama, ngeke uze uwathinte when it comes to my scriptures. Yet ubona abantu bakhona they are sick, they are poor. Ubona abantu bakhona abanalxolo, ubona abantu bakhona abanako ukuthula. Bayawazi amavesi kodwa awekho kubona ngaphakathi, abawalondile ngaphakathi, abalikholwa lelizwi, bayalazi kodwa abalikholwa. Enye into eyenza ukuthi uKristu mangabe elingwa usathane besehlane, into ayikhuluma wayikhuluma into ayithembayo, into anasiqiniseko ngayo, it is written. Namhlanje ngizobuza kuwena, uphi it is written wakho? Uma ngabe isifo sikuhaqa, uphi it is written wakho? Uma ngabe abantwana bakho bengasakulaleli, uphi it is written wakho? Uma ngabe izimo empilweni engazi ukuthi ziyakuphendukela, uyawakhuluma yini ama scriptures? Uyawakhuluma yini? Uyakusho yini? Uyakusho yini? Uyasikhuluma, uyasitshela yini isimo? Yes, ngoNkulunkulu wakho ophilayo. Bekuzosizakala kakhulu bazalwane ukuthi ama reflexes ethu ashintshe uma ngabe sesidlile izwi likaNkulunkulu. Uma ngikhuluma ngama reflex, ngikhuluma ngokuthi ngokuresponda kwakho ngale kokucabanga. Ake ngilinganise, uma ngabe ngibeka isandla emlilweni ngisisusa ngokukhulu ukusheshsha ngalo kokucabanga ukuthi kufanele ngisisuse ngoba ngizosha. Namhlanje bengifisa ukuthi ama reflex ethu kube yizwi likaNkulunkulu okuzothi uma ngabe kufika izimo ekuphileni kwethu zizosabisa, ama reflex ethu demonstrate ukuthi labantu, lo muntu unoNkulunkulu ngaphakathi, lo muntu uphila ngokumesaba uNkulunkulu, lo muntu izwi likaNkulunkulu limdlile limgwinyile, lo muntu akazange aze alitadishe izwi lenkosi, lona selitadishe yena. Yonke lento engiyisho bazalwana ayenzeki overnight. This is the process of the renewal of the mind, ukuthi ake sihlukane nokuthi izwi lenkosi libe yi-first aid kit, kodwa senze njengoDavide athe ngiyawulonda enhlizweni yami. Uma ngabe senza kanjalo bazalwane, siyoqinisekisa ukuthi ukwesaba noma ngabe kuthiwa kuyavuka nanoma ingaluphi uhlobo, kodwa into ezoqubuka kuqala ukuthi uNkulunkulu utheni, ukuthi uNkulunkulu utheni, not ukuthi isimo sitheni. Ngoba mangabe sesilivalele ngaphakathi kuthina lelizwi likaNkulunkulu, akukho okungamelana nathi. Lisho njalo izwi lenkosi lithi akukho ukuqonda nokuyalwa okungamelana noNkulunkulu. Namhlanje bazalwane bengizosho njalo sengivala phansi. Inceke yenkosi baba uNkulunkulu sezosibongela izwi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi lelizwi bazalwane ake silivalele ngaphakathi, ake silenze libe alive ngaphakathi, silenze liphile lelizwi likaNkulunkulu, ngoba uma ngabe like laphila ngaphakathi, I can guarantee you ukuthi noma isiphi isimo